Bekusuku olugcwele umunye emphakathini waseDokodweni njengoba umsolwa ongaphansi kweminyaka ubevele eNkantolo yaseMthunzini bebengavumelekile abeyindaba ngenxa yeminyaka yakhe. Ubhekene namacala okudlwengula aphinde abulala uAmanda Mthembu. Amaphoyisa athi lo msolwa unamanye amacala amabili okudlwengula awahambayo. Sizosekela umndeni kaAmanda nokudlula kaAmanda emhlabeni ngoba lento siwumphakathi isiphathe kabi kakhulu ulimala kwakhe, so sizosupporta nje ukuthi inkantolo ingamnikezi ibheli umsolwa. Ngesikhathi ehliselwe ebhokisini lofakazi umsolwa Isidumbu salowo kuthiwa uyisulu sakhe uAmanda Mthembu naso besehliswa ngebhokisi ebekwa endlini yakhe yokugcina eDokodweni. uAmanda Mthembu uchazwe njengentombazanyana ebihlakaniphile ebinezimpawu zekusasa eliqhakazile. Indlela engimbone yona ngizizwa kuhlungu kakhulu and nomndeni uphathe kakhulu awukwazi ukuthi ungathini ngalomshobo owenzekile la endaweni yaseDokodweni. Kahlahle biqala into kwenzeka kodwa manje iqale kabi yazoqala ngomuzi wasekhaya kaMchunu. Lento besilokhu sibhekisa kubantwana abakhulile esaziyo ukuthi sebenama boyfriend, but ke mase kuzobulawa umntwana ona 11 years iyakutshela lento ukuthi unyala ungakanani kubantu besilisa. Kulindeleke ukuthi umsolwa osatokile abuyele enkantolo ukuzofaka isicelo sebail ngoLwesihlanu olizayo. Eyindabeni zeSABC nginguvusi Khumalo eDokodweni.